Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Cele. Yabona ke siphumile ekhaya usuku olukhulu namhlanje. uKhozi FM kanye noFord bazosebenzisana. Namhlanje silande ifleet yezimoto zala ekhaya ka-halfway eWaterfall esizoyisebenzisa siyumsakazo uKhozi FM. Sisazo-drive, sazohamba indlela. Asihambeni siye ngaphakathi sibone ukuthi kazi zinjani lezi imoto esikhuluma ngazo. Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni enobuciko nomnyoniyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu uKhozi FM luhamba phambili. Mhlawumbe nawe uyakhumbula uthenga imoto yakho yokuqala wafika i-ribbon selibeke kanje thina labo namhlanje njengoba ubona izo imoto lezi leda iFord Puma the ST line mawuthanda ispeed I'm sure zokujabulela kakhulu ukubona imoto enjengalezi sokuthatha sikubekeke koyo yonke into enzeka namhlanje asambeni. Gimelana eduze kwami khona ubudwami uThobani wakachile usebenza khona lana kwe-halfway eWaterfront. Sime phambi kwemoto enhle Thobani kafushane nje ungixoxele ngayo ngiyabona i-antique ungabaleka kakhulu sondela kodwa ungixoxele ngayo. Well, igama lami ngoba seshilo nje usisi uThobani wakachili ngomunye wabadayisi la ekhaya eHalfway Ford eWaterfall. Le moto yethu lena imoto yethu lena yaka 40. Okay, uFord waqala ngo1903 kwaku-Ford lo waqala ngemodel A lena ke kwaba imodel T eya introducewa ngo1908 ilimoto nje lena eyasifaka emaphini kaFord eyaduma kakhulu ngoba nje uyibona nje le moto iyona nje le esizale zonke lezo ebona la ekushowroom. Ngiyabona kafushane nje sixoxele ngoFord uHalfway Waterfall nisebenza kanjani kudayisa imoto nje 2 minutes usiphi ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Okay. Sinama divisions noma nje ngibeke kumageba sinama used cars sibe nama new cars phinde futhi sibe ne workshop futhi uyakwazi futhi uthenge nama parts. So uyakwazi nje sikwazi ukuthi sikunike yonke into oyidingayo mawufuna imoto entsha usufuna sisebenzile siyakwazi futhi ukuthi sikunikeze yona. Sino salesmen abazi kakhulu ngeimoto zaka 40 futhi asabe nesipiliyoni esiningi. Ngibonile ngicabanga ukuthi unyaka odlule esiphuma kuyona nithole i-dealership of the year okusho ukuthi le dealership lena hayi khona into eniyenza yile ehlukile niyenzayo lena enenza libe nale quality. Ngingathi nje abantu bawajabulela ama-deal ethu ngoba le award esitholile ukuthi sibe u2023 dealer of the year isho ukuthi thina kwi-category yethu ka40 sibashaye bonke eSouth Africa sidayise imoto eziningi kunawo wonke ama-dealer futhi sidayise namaphathi amaningi kunawo wonke ama-dealer. I-achievement nje lena esijabulisa kakhulu esiproud ngayo and futhi isinika i-challenge ukuthi siqhubeke ama-customer ayithande into esiyenzayo. Bhuti wami ngibonge kakhulu sisazobuka nje ezinye imoto ezikhona lana kube mnandi siyabonga. Kubonga mina ngonibona senize la ofisi ka40 senizothenga imoto ezintsha. Silana eWaterfall halfway, very excited. Carrie-Anne van Eerden, sales manager, Yala ekhaya. How are you? I'm very well, thanks. And you? Very well, thank you. Thank you for Good. inviting us. You have a beautiful dealership. Thank you. It's our pleasure to have you on board with us. Talk to us about the thinking behind the partnership with Ukhozi FM. We've been working on this for quite some time, and with Ukhozi FM being the biggest in the country, I think we're going to both be we're going to benefit both. Yeah. And it's going to be a huge success for both of us because with you guys all over the country and promoting our brand, I think it's only going to do us the world of good. We're very excited, yeah. Yeah, I'm looking forward to being on board with you two.
talk to me about the dealership, a potential client. What can they look to experience when they come over here? Our dealership's a very young dealership. They're very energetic. And I think we got a car that suits everybody. From the Puma all the way up to Ranger and then to Everest, as well as our Raptor. And Raptor was dealer car of the year, Wow. as well as the Everest. And currently at the moment, we are dealership of the year in our category. Congratulations. Yes, thank you so much. So going forward with you guys on board, I'm sure it's going to be a mutually beneficial agreement and we're both going to benefit from it. Well, I'm looking forward to an exciting time ahead of driving some beautiful vehicles by Ford. And I wish you all the best. Thank you so much. I look forward to it. Thank you so much. So selishayile leli langa elikhulu na imoto yethu but so ngicela ukuthatha through ama functionalities ayo. Right, so qala lapha esivalweni sakho une lock yokuvula neyokhiya ube nama settings ama side mirrors akho ne and then ube nama windows mawehlisa nomunyusa le moto ke sikuyona iXL i-double cab. Yes, yeah, that's pack 6 ngokwama packs akwa Ford. So i2 liter ine engine in a 6-speed gearbox, right? So uma siqala ke lapha ya ukhiye wakho ignition ngicela ungipressele i-brake mangabe uzoyistarta ufaka ukhiye wakho. Nice, switch it on. Imoto yakho ine display digital njengoba uyibona nje lapha, right? Ama indicators akho ngakwa right, left, ama wipers. Ifika ne cruise control, I'm sure sizokwazi ukuthi uyibone ukuthi isebenza kanjani. And then ngapha usetha ulawula music wakho, and on this side Bluetooth yakho konke ku right ne. Ubona igauge yakho fuel lapha ya. Okay, distance to empty, screen sakho sikubonisa everything. Lapha ya mileage imoto enayo, and then la mo driver imoto yakho kufanele ingavezi any light, right? Any yellow light ungithinte, any red light ungithinte. So iyakwazi ukukutshela ukuthi yini right yini wrong. Okay, siyadlula lapho twami la infotainment la i-radio yakho ne. So this is your home screen. Uzokwazi ukuthi ulawule i-radio yakho, ukwazi ukusebenzisa ifone, ukwazi ukusebenzisa i-Apple CarPlay. So even motowisha imoto yakho izokwazi ukukutshela ukuthi okay imoto trailer yakho ise right. Mawufuna ukufunda something nayi owner's manual, you don't have to look around, yonke into ila, and it's all friendly use. Okay, aircon yakho nayila ulawula ukushisa nokubanda, i-passenger lakho linokwalo nawe unokwakho. So yeah, everything ila ama USBs sesinenhlobo entsha manje, naye encane naye enkulu. See, ifika ne deflog nayila. I-deflog au drive imoto with i-deflog on. Okay, you switch it off only mangabe uyidinga ne. Short. And then i-deflog isebenza kanje, yenza ukuthi elinye isondo lilekelele uma ngabe elinye lislip. Okay, le i-traction control. I'll drive imoto inale light. Okay, so mongene emotweni ufica traction control nansi, you make sure ukuthi uyayicisha. Okay, then your functionalities, imoto yakho ungayidrive ngomanual noma uyidrive go standard, go normal auto. Okay, so easy yonke into ilapha mkwethu, friendly use. La phezulu ngafaka ama glasses akho. Okay, then yeah, so I think safety wise, and then uvula ibonnet ngiyivula lapha asithi yes, mawufuna ukufaka amanzi use garage naye lapha. It's on your left because sifuna ukhumbule ukuthi ngivule ibonnet. That's why singayifakanga eduze kwa petrol. That's the only trick. Yes. Petrol uvulwa kuphona. Petrol wakho uvula nje just lapha unlock nansi, then fuel flap isiyavuleka. Yes, so I think we covered almost everything. Ama airbag akhona, ama ABS, EBD, everything, traction control, ama features unawo wonke, so ni safe. Siyabonga no brother.
kusho ukuthi ke so uthe masiyisevisa imoto every 15,000 or once a year. Service every 15,000 or yearly, whichever comes first. Okay. Yes. I know siyabonga kakhulu futhi ayisizoenjoy kakhulu lezi imoto. Sihambe South Africa yonke ke thina. Nice. So bazoyibona iSouth Africa yonke. Nihamba negama lethu. Yeah, kunjalo. Yes. No, siyabonga kakhulu. Thank So you. this is Thank you. Halfway Fort, a waterfall, Number one. a hill Siyabonga. crest. Thank you so much. Siyabonga. Injani imoto? Nkosmayelana uyayibona phela Emnandi. ilingana nami uyayibona. Ulwazi Mthabela, i-marketing manager yomsakazo Ukhozi FM. Mangibuza umqondo behind lobu budlelwane phakathi kaFort uhalfway la eWaterfall kanye nomsakazo Ukhozi FM. Sifisani ngawo? Kukhulu ke sikufisayo ngayo lobudlelane lobe sebuqalile nawo uFord Waterfall ngalezi imoto lezi angiqale la ngithi uzosiza thina umsakazo ukuthi sikwazi ukufinyelela ebantwini ngendlela nemphakathi esifanele sifinyelele kuyona. Ubona nje imoto ezinkulu lezi zenza indawo esihambayo ezinye semakhaya so kwenza ukuthi kube lula ke ukuthi sifike ebantwini siwumsakazo ngoba phela siwumsakazo womphakathi eZukhozi FM. Ubudlelane ke lobo sinabo kade ke siqala ukukhuluma. Yeah. Siqale ukukhuluma ngaqala ngizwa kuyi-feature yethu imoto online not imoto online sorry le ekhona ku VABS feature yemoto bekhuluma ngazo lezi imoto lezi ngasingathi cha ake sithathe ithuba sokuthi sikhulume nabo sibone ukuthi ubudlelwane obunjani esingabukhanda sibuhlanganise ukuze sikwazi ukuthi sigcine sesifinyelela khona so kuyi partnership ke mangithi ngiyayibheka mina ezosiza kakhulu sobabili ama brand umsakazo Ukhozi FM kanye no Halfway Motors Waterfall Ford. Sibonga kakhulu sizonjani? Ngizizwa ngikahle kakhulu kumnandi phela ukuthi uma ukade uqala into uyibona isiphetho sayo njengokuthi sesiyayibona ke manje product iyona le and sesiyahamba ke manje ke ebantwini sesinathi sesoka ngokusifike ngokuyiqhenya sivele ukuthi ngempela siumsakazo ohamba phambili. Sama phambili asame social imoto. Asambe. Ayike senizibonele sengizulile ngayikhethe engiyithandayo uyazi vele ngiyithanda into esheshayo so ST Line was obviously the obvious option guys yihle imoto iyagijima uyazibonela ama flat bottom yazini futhi izobuya ibonani anithathele ama mic guys ngifuna ukudrive mina anithathele izinto zencima cima